Sibingelele ngoba mina sengasekugcineni ngiyakhona kusekhona ukuzokwenza kodwa sengiya ngasekugcineni. Amen. Ngicela ukuthi ngingathemelezi ngibingelele bonke labantu abebebingelelwa la sebebingelelwe kaningi lapho. Ngiyabona sebekhathele. Athi ngibingelela sebezwile babonile. Ngicela ukwenze njalo, ngibingelele nje lonke ibandla elikhona endlini ngegama lenkosi uJesu. Amen. Siyabonga kakhulu bakulolu suku lwanamhlanje. Kukhona umuntu izinto engakaze ayiphuphe nokuphupha ezivela endleleni ngenxa yomsana. Konke umuntu akubona ukuthi uJakobe mayesebuya le kwamalume wakhe uLabani ePadarani, esebuya eseshishinga enamakhosikazi amabili namageli amabili nengane. Okulisanga sengikhohlwe amanamba yabafana. Uyababala abafana bakhe lapha bathole ele kwamalume wakhe. Nempahla eningi iy'lwane ukuthi impahla-ke esebuya ezanene ezohlangabezana nomfowabo. Uthi mayebuka zonke lezi zinto athi angikufanele umsa wakho ongenzele wona. Ngawela wayiwela iJaboki. Ngawela le Jaboki ngiphethe induku yami. That's all I had. Angiphethe induku yami leyo, my stuff. Kodwa manje mase sengibuya nami sengumnumzane. Sengiyahlonishwa. Sekukhona amakhosikazi, kukhona iy'ngane, kukhona iy'sebenzi and all that. Ngiyawathanda lawo mazwi kaJakobe. Njengoba nami ngayifika lapha ngisindwa ikhanda. Ngingumfana ngifika kuJesu. Ngiphephuka. Ongethemba ukuthi ikhonto ezokwenzeka ngami. Kodwa umsa kaNkulunkulu wangihlalela. Uyasifundisa uba sidele okubi, sihlale silungele ithemba lenkazimulo. Umsa-ke kaNkulunkulu osenzele uba size sibe nalolu suku lwanamhlanje. Isitori sami asiphelele engisikhuluma lapha ngasiphelele. Isitori sami side kakhulu. Very long and arduous journey umuntu ayihambile. Ngingadinga nje ukuthi umuntu ahlale unyaka wonke ebhala kancane, abuye abeke abhale kancane, abuye ashiye abhale kancane, abuye ashiye. Uma ngizokhava isitori sami. Ubone ukuthi-ke uNkulunkulu uhambe nami ngomsa wakhe ngendlela emangalisayo. Amen. Asibonge kakhulu ukuba uNkulunkulu asihlanganise nabazalwane, family yakwamoya. Asibonge kakhulu. Nangivesi njena wasebufaneni ingihlupha lento yokusonta. Yabo sasisonta khona umbaba lo esisontisa ngomfundisa engekho.
ethanda inqawe enepipe athi mase ezongenisa inkonzo athi ukuphuma kancane ayodonsa adonse shunqa isitimela abese-ke iqonqotha inqawe yakhe abese ifaka futhi la kucasoka kodwa-ke yayingikhuba nje leyo nto asibhemi thina lo baba uyabhema yayingicika nje leyo nto ungasokwenze njani sizingane kuthiwa siye esontweni baba lo hayi yena ukhululekile nje ngangisebengcono uma ngabe ngihamba neyoni bonike uma ngihamba neyoni kokuba ngconywana ngoba ikhona into ekhona engathi yanyakanyakazi lapha neyoni nemuve ekhona kwakusho khona ngigcina ngisiyoni nami ngisho ukuthi kwakuba ngcono uma ngihamba neyona nje hayi uNkulunkulu kanti uyangilungiselela indlela yami engizoyihamba ngiyathanda ukuhlerisha le ndawana yokuthi ngingene kanjani emsebenzini wenkosi mina ngingene njengoTimothy nanganayo indaba kaTimothy ezenzweni chapter 16 mayifika uPaulos laphana ebandleni efika kubazalwane abazalwane bancoma uTimothy uPaulos emva kuba sebemncomile basho uPaulos wathi-ke umfana ngathi ngifuna ukuhamba naye ngizamile ukuchazela ukuthi ngangena kanjani umpostoli wafika lapha eDeni bamxoxela wakuse kuba umkhize owayesomfundisi wami wezwe namadoda amakhulu akhona la sasikhonza khona sasino Fred Shabalala obhuti bami abadala wafika uxesha laphana elidula laphana wasibona-ke bamxoxela-ke nami nomnye umfana sasebabili unfortunately yena washesha wahamba wayezulwini washesha too much kwakuyisikhathi sakhe ngiyabona basincoma uKhehla wahamba kangasho lutho wathumela incwadi wathi ngifuna nihambe niyofunda iBhayibheli kimina ngangazi lo ukuthi njengoba kukhona lokade kukhulunywa la ngangihlupheka nje ukukhonza kwethu okungayi indawo komsonto yayingikhuba nje lento ngithi ngiyambhalela ubabheke incwadi angazi ngangisuweni ngithi hayi baba awungichazele mina mhlambe ngizokuba nawo ingane ukuthi lento esiyenzala yimpela lokukhonza kwethu lekumpela ngabe sesifike khona impela sesibambe ngaka impela nje impela ngifundi sasilifunda-ke iBhayibheli sasilala ku ilento yasenza sikhule masinyane nokuthi umoya engcwele asheshe asehlele sasifunda iBhayibheli lokho kwasisiza-ke manje kwembuleka into eyiningi lapha ngithi mina no baba awungichazele baba wami othandekayo yiko lokhu sesiqedile njalo umuntu omdala ngabona lo mfana uyahlupheka lo mfana
sengikhohle ipoem engayikhotha ngithe ngiyibheka le ncwadi yami sebayithatha ke labo bancane bahamba nayo ebengizoyifunda ngiyivule ngikhumbule i-quotation engayenza ekhuluma ukuthi weza umuntu obutshela kanjalo ukuthi ikhuluma ukuthi umuntu kungaba ngcono kanjani, ngaba kuhle kanjani uma umuntu efa emelene nezitha zekhaya lakhe, something like that. Sengikhohliwe nje ngicabanga sasifunda noma kwa-JC noma abdayo poem leyo manje sengiyikhohliwe kahle manje ngisakwazi ukuyi-relate ngakhotha leyo and that was burning in me ukuthi senzani lapha, are we doing the right thing, are we facing izimo ngendlela efaneleyo, are we facing the enemy ngendlela efaneleyo. Umuntu omdala athi ngoba sasebancane wasithatha wasifaka esikoleni, njengoba ngishilo lapha ngathi mhlawumbe wayethemba ukuthi sobuya sesiyingconywana. Ayesihamba-ke sayofunda iBhayibheli. It is true, leya thirst, leya quest eyayikhona angiyitholanga laphana eSweswethu, ayihlangabezwanga. It is true ukuthi umuntu learned a lot of things ekufundeni iBhayibheli nje. Uma sasingalazi ukufundwa kanjani iBhayibheli, understand indlela zokufunda iBhayibheli. Kodwa leya nto engayazi igama layo. Amen. Leya nto engayazi igama layo eyenza ukuba sesikhonze saqeda engathi asaqala. Seshumayela umfundisi wami wazwajuluka kwabanzi baqala abafundisi bebekushula babemanzi balide balahla amabhansi phansi. Uyashunyayelwa nangoku. Banta senemi. Hey, uyibona leyo nto ke umuntu usizakale kamuva nje ngokuya kwenzeka uNkulunkulu esisiza esivelele ngoba sasinabantu abadala abathandaza abasifundisa ukuthandaza. Then umuntu wafunda ukuthandaza ufuna ukudla sizile ukudla kodwa nakhona sizila kabi singafundiswanga muntu ukuzilwa kanjani ukudla. Yabona ukwenzela izinto ngoba uzokuthiwa kuyenziwa wenze nje kodwa ke ama benefits alowo kwenza kwakho ngawatholi because awukho umuntu okufundisayo kahle. uNkulunkulu wasenzela umusa wakhe. Thema siphuma ke esikoleni I was still very hungry. I felt empty. Sengipasile. Felt empty. Bathi abaye bejabule sesipasile ngathi mina ngapasi. Nipase nodwa. Ngahlonipha ubaba mayithi asambe naye. Sivuselele ngahlonipha umuntu omdala ngoba ngalalela ngihamba njalo njengoTimothy ngihamba naye. Iqhabuka endleleni. Indaba yami. uNkulunkulu esesihambele. Sihambile saya emampondweni sense imvuselo khona sahlunyezwa umoya itende lethu laqashuka ladabuka laphela thinya
Kwafuneka sisuke sihambe lapho sashiya singasenzanga lutho. Sagcina siyeqawukeni nje kuphela komkhulu. Siyosa la sathola khona sahlatshiswa khona sange siyitholi inyama. Ngeke umpondo lapho yayithi uma ungayihlinzelanga wena ngeke uyithola. Akuhlinzanga thina kwahlinza bona yaqutha sahamba singasayiphethe inyama mhlawumbe baba wena hamba iphethele owayengaphakathi mhlawumbe siyithola inyama sahamba ke sayemonti towards the end of the year nje udabona la sihlangana khona sayemonti saye convention sasiphuma kwenziwa imvuselelo eziphunzana ediphini senza imvuselelo saqala lapho khona into eyenzeka la ngikhumbule one afternoon Sunday afternoon banginika nami iplan ngathi awunangithemba ngeplan bafethu ngabethi sasingabafana ngangisindwa isihluthu ngiselele noyela hayi ngoba ngiyibandla nje ngisindwa inwele lapha ikhanda lingisinda ngisoyi nginenwele babethe abanye ngiyatilesha banginika ngase ngingeni enkonzo kwakhona udate iphuthuma sasinodate iphuthuma lapha uNkulunkulu ongigilela imanje ngashumayela udate wagijima zungeze ithende nje Nkosi yami wagijima zungeze ithende wagijima wazungeze ithende nangumuntu omdala ezungeze ithende nje uNkulunkulu wasenzela kwathi phifi Nkosi yami yo awu ngiyanomboda kukhona into ekhona la yaqala yo uyiqiniso ukuthi ekushumayeleni kwami angijwayele ukubiza abantu ukuthi beze ngaphambili ngoba nawe mawushumayela ungibiza ukuthi angize ngidadazela abantu ade bashumayeza nginenkinga nalo inenkinga baya angisho bakhona bashumayela nginenkinga umuntu oshumayela ujulube mina ngihleli phansi lapha ujulube manje uthe abantu mase besabela ebese ubajijela kumina kade ngihleli phansi yo sure qedela indaba yakho yo qedela into yakho eyiqalile bezwe wena abantu manje ngithini mina kulabantu yo hayi ngitsho njalo ngisho ukuthi ke wasuka lapho from that time onwards wakhonde eqhumayo nje manje at times bengithi ngishumayela abantu bafuna ukungibulalela epulpit asuke bonke bezela kumina ngimangali kwezenjani mayibaze sekudlame yini enkonzweni one time ngalanyulela umkhize lapha kwamasho enkanyisweni sisenkonzweni yabantu abasha wathi kahleni ningambulali besa uyabona ke manje yakhula lento amen amen sengitshe yami into ikhule kanjalo angizange ngifuna ukungena sefundisini naku-apply lutho mntanami
ngayithathela nje umpostoli ebona lo wakubonayo Hey. sahamba njalo sasebenza hayi njengalo munye wathi mina ngayithandela ubaba lo ombiza ngesibongo sakhe ubaba uBheki wathi ngayithandela nje ubaba ngathi indoda engasebenza nawo le mina ngibonanga lokho ngoba ngangafuna ukusebenza esontweni ngangafuna ukuba ngifundisi never dreamt ukuthi ngiyoba umfundisi yiko ke sisebenze kalula nje ngoba ke bese ngebona abafundisi amen bese ngebona abafundisi sekuhambe kuhamba ke saba bafundisi manje ungambizi ngomfundisi umzalwane uyaqhubeka Hayi uyaqhubeka my title manje asibongeke bantu abami ubumthambi ngigcino lapha asibongeke abantu abami nenze lento eniyenzile kodwa ke enough about inkomondo siyazwana enough ufuna kuvela uJesu Yeah. abantu bayathanda baphakanyiswe benyuswe uma mina ngiyevaluate into yonke engiyenzayo ayikho engiyenzile uma ngihlehla nje ndofana mina ngikhuluma nami ngixoxa yami indaba ngiyixoxa ngisixoxa nomphefumulo wami ayikho into engiyenzile okunye kuyangimangalisa ukuthi kwenzeka through me kuyangimangalisa kukhomba khona uNkulunkulu is at work Yeah. now ngisho ukuthi ke asibonge kakhulu ukulalela uNkulunkulu uma ekhuluma nani anoqhubeka nilalele uma uNkulunkulu ekhuluma nani enithuma nenza izinto don't be late ngoba ubulate bomuntu ethunywe uNkulunkulu une disaster ubulate bomuntu ethunywe uNkulunkulu bayenza into kuzala ama disaster ebese ke kuyonakala izinto eziningi ngisho ukuthi ke mina ngangena kanjalo ke emsebenzini lapha angizange angazi nokuthi credential ngayithola nina ngazi inqinisile ukuthi ngayithola ni credential angazi ngabona senginikwa nje oh yebo sekuyi credential njalo okay ngoba wayekhona ubaba Yeah. Yeah. Sure. izinto zazezobani ebazi abantu abakho ukuthi ufanele lo akafanele lo Yeah. uyaqualify lo akaqualify lo kuphela leso sikhathi esokubuka sokuba kube khona leso simo esinjengaleso isikhathi sobaba se-fatherhood abakwazi ukubona ukuthi lo muntu uyaqualify noma esethe ufuna ukushumayela kodwa bese ke ya-check ufakwe esikalini abonakala ukuthi uyaphasa yini akusekho ke lokho manje abantu bonke bangabashumayeli bonke abantu bayashumayela siyababongela siyababongela bafike kahle zimbiwe umbeke mbiwe insele ezinye izinto angisezukukhuluma njengoba bengicabanga ukuthi ngizokhuluma njengoba nganginika iprogram angisezokhuluma ezinye izinto sazibhala lapha nothithila la lezi ababezifuna ngizikhulume lapha sazibhala la nothithila so kungaba nje ukuthi ngikhuluma into ebudala yaqala ukukhulunywa ikhona la
angilinganise nje bese ngizokhuluma ke iphi imibuzo ukuthi sophuma la Hayi, sishiyela wena baba. Soyikhavile baba. Engishiyela mina. niyishiyela mina iphi ngoba ingakunike ya kukhona izinto lapho siyibhale lapha ngalezi zinto abathe bethe angisikhulume ngicela ukungabe ngisakhuluma ngazo ngoba ilanga lishonile soze sisale sibe bahlanu abazalwane sebehambile uma usifuna zikhona kule ncwadi okay ya okay angibeka nje kuthiwa la ama divine what divine signs or wonders that remain impressed in your memory after so many years in ministry. Angisiye umuntu mhlawumbe owenza ofana nabanye abantu ngendlela ekwenzeka ngayo kumina. uNkulunkulu ungisebenzisa ngendlela oba ngimphathe into others ebese beyenza hayi kwenze mina wenza ukuthi ngithi impact and then labo bese beyenza asinikiwe ngokufanayo mina ngeke ngikunike i-miracles ezenzeka through me sezwana I'm frank there kodwa abazalwane abathile esixhumene nabo sisebenza nabo siministerisha kubona babonakala besetshenziswa uNkulunkulu in many ways ngenxa ye-impartation okwami it's more spiritual ngendlela ukuthi when I minister imiphumela ye-ministry yezwi likaNkulunkulu liphethwe nguMoya Ingcwele lizala izinto lapha kulaba emva kuba sesibuyele eMonti le moya webhojana imuntu ngiphuwa history sibuye eMonti umoya ubaba ubheke buye phesheya athi umoya athi uNkulunkulu azobuyisela ibandla kuMoya Ingcwele abanye bethu bayibamba leyo nto bayizwa yembuleka and when we came back sazokwenza lokho ukubuyisela ibandla kuphi ngalesi sikhathi ngangisestedville eMnambithi ngaqala inkonzo ke sesibuya khona lena ke convention yase eMonti qala inkonzo lapha ngabavuse ekuseni abazalwane ovivi kaMagadaleni ngathi abeze siyothandaza ngifuna ukubona lento izosebenza yini babuya sasihlangana kwababa wakho omkhulu Movember wayenomzi yena ongathi ungcono lapha uvulekile
sasihlangana Mavimbele ekuseni ngo-5. Ngithi-ke bazalwane-ke anoza senigezile nagqoka nayiperfume nenza yonke into ukuze makushaya isikhathi sakho sokuhamba uye emsebenzini ungabuzi egazini nasenyameni. Mawusisi uthatha handbag yakho uhambe uye emsebenzini. Sakwenza-ke lokho, sangena sathandaza sazila ukuthi sathandaza sazila ukuthi sathandaza sazila ukuthi safundiswe kwaqala kwenzeka izinto lapha phakathi kwabazalwane. Number 1, behlelwa ngumoya ingcwele. Ngoba akwenzeki lutho uma engakafiki umoya ingcwele. Noma ngamthanda kanjani uJesu, behlelwa ngumoya kaNkulunkulu, baqala bakhuluma ngezilimi, babholofita, baqala bahumsha izilimi, into eyayingaziwa ngisho amadala eJudea. Baqala manje operate izipho, for instance the gifts of healings. Kokhona ngo-1962 babe abasha inkozi yabashayisa eSobantu. Abantwana baseMnambithi beza ngetruck, wathi lo driver wesebehambise basemakhaya obalimaza, abanye bafa, abanye bephuka obufohla. One of wabantomazana wayelimele lapho, uTrifina, waba nesicwazi esingaphele eqakaleni lapho, iqaka lakhe laliyingaka. Odokotela bangakwazi ukumelapha, engaphili. Sithe silapha nenkosini kusihlwa one evening, sibuya baba wakhe umdala uChambers weza kule ntombazane, walula isandla kanje, waqonda onyaweni lapha, akangaliphatha unyawo, wabeka isandla phambi konyawo, kwaqhuma amathambo lapha eqaleni, abuye amathambo abuye endaweni ya. And I enjoy that. Ubona uNkulunkulu esebenzisa abantu kanjalo. Kungabi yimini ukuthi steering. Ingabe steering. Main act, you have main act. Ebhayisikobho, main act ayife ebhayisikobho, noma ngashayiswa imoto. Yafuka. Now, yaphila intombazane, yaphila, yaxhuma bheka phezulu, yathi ngaphila. Qhuma amathambo enesikhathi. 62 belimana. Mina ngifika ngabo 69 lapha cishe. Laphana eMnambithi. Now, ukuthe kusenjalo kwafika intombazane laphana ivakashile khona lapha ngoMavimbela. Kanti iyethwasa. Uthe manje uChambers ekameleni. Amademona ambona. Aphuma ngamafastela. Azakayithinte leyo ntombazane. Now, ezinye zezinto lezi zakho ukuthi uNkulunkulu is at work here. Nokunye okwenzeke phakathi kwabazalwane. So ngisho ukuthi ziningi izinto uNkulunkulu azenzile ezikhomba ipresence yakhe phakathi kwethu. Bathi ngabe successfully. Ubani ukutshela ukuthi ngabe successful? Uyacabangela.
ya ukuphumelela kwami angilinganise ngihlehle kancane siselula sifike lapho abantu abasha bengabaningi enkonzweni bembalwa ngakhutshwa omnye umfundisi mayekhuluma ebandleni lapho ayishumayela khona ekhuluma ngabantu abasha ngikhona nami wathi angikhulumi ngalezi zinto eziwa njalo ekhuluma ngabantu abasha izinto eziwa njalo ngikhuluma ngabantu abadala angibazi noma bazoba sekhona nonyaka ozayo lapho nami ngikhona ngizomdelisa lo mkhulu uzobona nganto yamehlo umfana ephila impilo enqobayo izinto zikhona ezithatha abantu abasha yangenza nganolaka leyo nto kanti sikhonze nje abanye abasiboni siyakholwa ngempela yehlupa kabi leyo nto ukuthi kube khona abantu abanye babazi babafundisi bengazange bengena experience ukuthi umuntu omusha uyagcina agcinwe inkosi aphila aphumelele izinto zakhe zihambe kahle zonke leyo nto ke it's one of the things esangenza ukuthi noma ngabe ngilingwa kangakanani I will never bow down to any temptation noma angilinganise kukhona abanye ababexabana lapha abafowethu befuna uba ngingene ekuxabaneni kwabo abazalwane bayahlupha bafuna uxabana bazwana babangiyikhundla ngase ngibadinga noma ngibathanda bobabili futhi praise the Lord sebesezulwini mayibonge inkosi bobabili sebesekhaya na mabephambana omunye obhongoza ufuna ngingakhulumi nalo nomunye ngoba yena akakhulumi naye ngathi lo bhuti lo ngizomdelisa ingane ucabanga ukuthi uzongenza umuntu ocisha belikholo ngilikholo ngempela mina nabakhulumisa ubabili baze bakhulumisana kuyafuneka into okholwa yiyo uyimele uthi ukhuluma nesenior yakho ukhuluma nobhuti omdala ukhuluma nomfundisi nawo mayilingwa angalingelwa kuwe mayilingwa hayi awe mana lapho stand aloof azi nje ukuthi wena mawusuthe uno uhayi kuyakusiza lokho you create isimo sokuthi ukwazi ukumelana nezinto so ngisho ukuthi ke akukho simple engakanani enginayo akubona ukuthandaza kakhulu kukhona abantu beqeda ukuthandaza bethi bezile bawe asemathanjana amehlo eshone phakathi umbone eseshona le futhi ngenhlanhlatha no umusa kaNkulunkulu uthi uPaulos uyasifundisa ukudela okunjani we must understand grace wazalwane ngomusa sisindisiwe ngomusa siyaqhubeka siyaphambili ngomusa siyanqoba uthiwa bamnqobile ngegazi lewundlu nangobufakazi obuvela emlonyeni yabo fakaza khuluma ngoJesu inkosi mayinibusise
Uthi mbuzo, what should young pastors of this generation do to sustain the rhythm of few seasoned pastors around who still uphold original gospel pleasing? Number one, uzalwa ubani wena? Uzalwa ubani? Ukhamba lufuzeni, injalo iphumaphi, isiZulu weleso. Bazonichazela nini ningasazi isiZulu? Ukhondolo lubalulekile. Silapha nje sonke lapha sinokhondolo lala sizalwa khona. Imikhuhlane yakithi ihamba nami nje ziphumele kubantu abami, iphumele kubazulu bami. Imikhuhlane engayithola kulabo abangizalayo. Now, uhluphekile mawuzalwa ngomuntu onemikhuhlane naye, ngoba imikhuhlane yakhe uzophuma nayo. Fuze lo muntu okuzalayo. Number one, ukuze uphumelele, select abantu oxhumana nabo. Ungaxhumani noma nobani. Once wabona ukuthi lo uyaxhuka, kade asinze kodwa uyaxhuka, suke eceleni kwakhe. Ngiyakutshela impela uyasinda. Sisinde kanjalo uba kukhona labo esihamba nabo abaxhugayo. Wabona ukuthi le mambane izongilimaza, izongthelela ngokhuvethe, izongithela ngomkhuhlane, ebese uyamonyuka. Withdraw from people abanesimo sokumkhonza uNkulunkulu kodwa ngempilo zabo waphika amandla kaNkulunkulu. Angizange ngibe nomngani lapha esontweni. Angikaze ngibe nomngani. Yona sezweni angizange ngibe nomngani. Namanje la enkonzweni anginawo umngani wami ukuthi uPhuzo Fred. Abeka nesinomngani azange sibe nabantu okuthiwa sizwane nefamily yabantu hambe siyodla amaphathi. Awuziyazi leyo. Ngoba izinto zonakala lapha ngo-friend. They are all brothers and sisters. Bonke bayalingana. Masihleli nabo, they are all equal, ngibathanda ngokufanayo, ngibamkela ngokufanayo, so that ngingakwazi ukuthi ngihlushwe indaba ukuthi ngikhulume nosibani bani. Lalela mtadisha abantu, umuntu onezinto ongazi-understand, uma wehluleka umconfronta, suka kuye. If you fail to confront that person, ngoba mhlambe uyamsaba, withdraw. Uzokusiza lokho ukuthi bathi birds of the same feather flock together. Yeah. Balekela ukuba nabangani esontweni. Hayi. Ngoba imgrupani iyahlupha. Ukududana. Gender discriminating practice is rife in some sectors of the body, which sees women discriminated to serve ministries, preaching, teaching, etc. In the fivefold ministry,
what can be done to address these misconceptions? I-discrimination yobulili iyahlupha kakhulu. Kuyanti basho obani labanifundisayo, obani othisha benu. uPaul masifunda iBhayibheli liyasifundisa angiye encwadini yeziqalo. Let me go to the book of Genesis. uNkulunkulu edala umuntu, let us make man in our image. Let us make man. Bese kuthiwa ke he made them both male and female. All right. Now uma ebanika ke ama-duties abo uthi bazobe bebusa bobangaki. They must have dominion together. Siyamsana. Ngamanye amagama uma siyibhude ekuqaleni laphana singena emshadweni, angingathi nje lo abashadile ukuthi owesilisa ungcono kunowesifazane siyibhude sayiqeda, ngoba umkami akasekuba upartner wami okanye icolleague yami ekukhonzeni uNkulunkulu okanye co-worker in the ministry of the Lord, ngoba she is a woman. By the way, uNkulunkulu esenzo Adam esenzo Eva wamqala phansi. Ubani waqala phansi? Adam. Uma ebumba uNkulunkulu ebumba uAdam wabumba noEva umfakade. He created them both at the same time. Uhamba uAdam ubiza imfene ngemfene, omathandazana nomathandazana, amakhonde ngamakhonde, babo bobabili noEva. Manje she's not visible. Kodwa bakwenza bobangaki? Niyakholwa kodwa lo? She was there in the naming of izilwane nayo ne-vegetation ebizwa ngamagama ayo, babe bobabili ngoba uNkulunkulu maye edala owesilisa nowesifazane wabadala kanye kanye. It was a matter of time ukuthi uNkulunkulu amveze uEva in the nick of time. Mayesebona ukuthi now it's time ukuthi le ndoda ithole ukusizakala, manje bekhona umuntu oyisizayo, waseveza uEva komthatha umkhipha la kuyena, ngoba uthi uPaulos in Christ siyezwa kuma Galatiya 3:28. In Christ akho silisa akho sifazane akho mbabhara akho msindikali akho bond no free in Christ. Ikhona le ndaba ayikhulumayo efundisa ngokuhlalisana kwabantu abashadileyo ukuthi kufuneka amadoda athande omkawo in the same degree that Christ loved the church. Ikhona le ndawo ethi abasifazane abashadile abathobela amadoda awo sengathi kuyinkosi. Lezinto ziyathengana. A woman will never be able to humble herself endodeni uhlanya. You make it impossible for the woman to humble herself. Nendoda kulikhulu ukuthanda unkosikazi owuhlanga. Uyangena bendini hayi. We wonje nawo la. Inkosikazi othi ungena bekumemeza. Wejabulani. Uyabona ke nawe ekwazikwalikhulu like.
Funda isikole esinzima. Now ngizama lokuthi ke kutheke ngenxa yeculture. Into yabantu lena ukuthi wesifazane is lower than men. Niyangizwa? Amen. Into yobani? Akusiye kabani kaNkulunkulu. uNkulunkulu wathi senze bobabili bafuze babi. So ngisho ukuthi ke kusafuna ukufundiswa ke abafundisi ake niyoqaqa ibhalo. Mchaze kahle importance yomuntu wesilisa nowesifazane be together serving God. For instance, isiphiwo zikamoya azinikwa amadoda. Amen. Isiphiwo zikamoya zinikwani? Zinikwa ibandla. Ibandla liyini? Ngiyangiphendule. Liyini ibandla? It is made up of males and females. Alikho ibandla lamadoda la kuona emaSulumaneni la. EmaSulumaneni amadoda sonke awodwa lapha nabafana bawo. Amakhosikazi asala nezingane amantombazane egama sonke nazo. So kufuneka leyo ilungise. It's not proper ukuthi kube khona discrimination because you are a woman. God is no respecter. Yeah. uNkulunkulu akakhethi lo akasibe uNkulunkulu akasibuki ngegender. Indaba yegender nje ayisebenzisi. Uma besebenzisa indaba yegender ngabe kukhulu kakhulu. Kodwa ngoba uNkulunkulu uyasinika ithuba lokuba senze izinto ezizona zona ezifanele ukuthi zakhe ibandla. Ngoba for instance njengoba ngikhuluma ngama gifts. Lama gifts alaphana eBhayibhelini are for the whole church, every member. Uthi Paulo se maKorinte 14:12 uthi uyanika umoya ingcwele ngokuthanda kwakhe. Uyanika abanikwa isonto iziphiwo. Banikwa umoya ingcwele. So let's allow the Holy Spirit to give people gifts bazosebenza kahle. So kufuneka kufundiswe iBhayibheli kungafundiswa imikhuba yabantu. Encourage opening Bible studies in the body of Christ as this affects spiritual growth of the children of God. And thus contamination the gospel before the world. Indaba yokufundiswa kweBhayibheli emabandleni ibalekile ngendlela. I don't know how to emphasize that. Ukuthi uthe uJesu shumayela ivangeli okholwa phakathiswe ebese ke manje kholiwe bese niyamfundisa uma simbhabhatisile limfundisa ukugcina konke. Iklasi liyadingeka. Ungakhulumi njengalaba abakhuluma bekhotha iBhayibheli wrong bathi ngoba nawo sinomoya sadinga umuntu ozosifundisa. uNkulunkulu abengeke enze ukuba bekhona abantu abafundisayo ebandleni who are teachers of the scriptures uma bengadingekile. So ngisho ukuthi kufanele ibandla lifundiswe. Isono ukuqoqa abantu bagcwala inkonzo badansise zonke izinsuku. Kube umdanso nje. Kube mnandi inkonzo ngoba sekudanswa uma kufundiswa iBhayibheli bathi balale. Develop culture yokufunda iBhayibheli
njengoba ngishilo nje into eyasenza sasheshe sakhula ukufundiswa iBhayibheli. Bangukadanswa kangaka ke la esontweni. Nezigubhu sasingakabikho. Sasishaya ngengila le nje. Sishaya ngamaphimbo ethu. Kube mnandi futhi isibuso sibe siningi kakhulu khona lapho. Isibuso sasingenziwa iorgan. Isibuso namhlanje siza ngeorgan. Ubeze wazala mhla uorganist engekho. Ayivumi ukusukuma inkonzo. That's terrible. Kubalekile ukuthi ke sazi ukuthi iBible study, Bible class, Bible teaching ifanele ibe khona ebandleni. Icala kwabaholayo ukuthi bangavuli amaclass okufundisa iBhayibheli. Siyamsana? Yeah. Icala. Ngoba uzoba nabantu okucatshwa ukuthi bayakhula kanti abakhuli. Lapha eMnambithi la ngihlala khona babengenayo indawo babe bengiqashela. Hey, ngangiseyimpohlo kwakungcono ngangiseyimpohlo. Babe ngiqashela kule muzi bangiqashela baze bangiqashela nakomunye umuzi kwekhehla. Ngahlala khona. Kwakukhona ke umakoti wakhona onengane lengane lena ingakhuli okanye ingasukumi beyithengela zona bona lokudla okudliwa singane kusho ukuthi uma wayo ayigubi ingane ngokuthi angafaki izikali esifaneleyo zokudla. Ama-measurements ashiwo ikopi leli le-SMA angakufaki accordingly enzele ukusave. Lengane ayifuna ukusukuma manje ayikhuli lengane amathamba awaqini. Kuthiwa kodwa iyadla lengane unini uyayifida nje. No! Kukhona amakhola kanjalo. Emabandleni ethu lapha awakhuli ngoba anikwa ukudla diluted. As a result, they don't grow spiritual. Ungamanga ukuthi kwenzenjalo leli bantu labantu badala hayi aniche ukudla bakudlayo badlani. Lengane ke eyinkulu ingakuthiwa ustatanyiswa. Usta akafuna ukusukuma. Wenza zonke izinto ehleli phansi. Uyangizwa ngisho njalo. Yini icala labazali abamniki ukudla okune-nourishment. Ibandla ligcwele abantu abangakwazi ukuzimela ngeenyawo zabo, abangakwazi ukukhuluma, abangakwazi ukucabanga because abondliwa nge-nourishment efaneleyo. Baphethe ukudla bakithi. Banikeni ukudla, banikeni abadli. Ngeke bagule. Manje bahlohla ngokudla kwasemoyeni. Umuntu angagula mayedla ukudla lokwesisu aphathwe flatulence kuthiwa ngesiZulu. Yeah. Abe leso simo kodwa ukudla kwasemoyeni akumgulisi umuntu. Okunaloko uyaphila kakhulu. Malibonke abanenkomo. Oh, seyiphela imibuzo njalo. No, siyabonga. Alibonge igama lenkosi. Angivaleke nami engaze ngisale nedwa. Ngithanda ukugcizelela lento noma ngeziqala namhlanje yokuthi
thina esisele nomsebenzi esingawuqalanga sinoxanduva olukhulu kakhulu. Sezwana? Yeah. Esisele nani? Nomsebenzi ngawuqalanga. Esingawuqalanga. Sino responsibility enkulu kakhulu. Ngoba sasingekho makuqala. Asazi ukuthi kwathiwane ekuqaleni. Siyaxoxela. Uma usuxoxelwa indaba ayifani noma uyizwele wena. From the horse's mouth. Now sinaleyo challenge ke webazalwane engakukhuthaza ukuthi bazalwane bami ake sihlole ukuthi lokho esikwenzayo yilokho esakunikwayo na. Abasizele ngevangeli. Yikho yini na? Noma sesikwenza yenza ngendledlana zethu esibona nathi ukuthi ziyahamba ngoba nathi sihlakaniphile sifundile siyazi nathi singabashumayeli. Ikhona leyo nkinga leyo. Ngiyathanda ukuthi ngiphawule lama verse bese ngizohlala phansi. Ukuthi la ku ngikhulume ngoJoshua noIsaac kuphela bese ngihlala phansi. Joshua and Isaac kuphela bese ngihlala phansi. uJoshua chapter 1 verses 1 to 11 bese ke kuba uGenesis 22:26. I just comment angisezushumayo. Joshua chapter 1 verses 1 to 11. Bafundele. Oh. Joshua 1 verse 1 to 11. wathi emva kokufa kukaMose inceku kaJehova uJehova wakhuluma kuJoshua indodana kaNuni isikhonzi sikaMose wathi uMose inceku yami ufile ngalokho suka uwele leli Jordani wena nalaba bantu bonke niye ezweni engibanika lona abantwana bakwa-Israyeli zonke izindawo ayakunyathela kuzo amatshe onyawo lwenu ngininikile zona njengalokho ngakhuluma kuMose kusukela ehlane nakuleli Libanoni kuze kufike emfuleni omkhulu umfula i-Eufrate lonke izwe lamaHeti nakuze kube selwandle olukhulu ngasentshonalanga kuya kuba ngumkhawulo wenu akuyi kuba umuntu ongema phambi kwakho zonke izinsuku zokwaba kwakho njengalokho nganginaye uMose kanjalo ngiyakuba nawe angiyikuyeka angiyikukushiya qina ume isibindi ngokuba uyakwenza ukuba laba bantu badle izwe engalifungela oyise ukubanika lona qina kuphela ume isibindi kakhulu uqaphele ukwenza ngokomthetho wonke akuyala ngawo uMose inceku yami ungaphambuki kuwo ngakwesokunene noma ngakwesokhohlo ukuba ube nempumelelo noma lapho uya khona le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho kepha wozinda ngayo imini nobusuku ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshwe kuyo ngokuba lapho uyakuhlahlamenisa indlela yakho uphumelele kahle angikuyalile na
ina ume isibindi, ungesabi, ungabi naluvalo, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho unawe noma lapho uya khona. UJoshua wayeseyala izinduna zabantu ethi, jabulani phakathi kweqhamu, niyale abantu nithi, zilungiseleni umphako, ngokuba emva kwezinsuku ezintathu niyakuwela leli Jordani, ningene ukuba nilidle izwe uJehova uNkulunkulu wenu alinike lona ukuba nilizuze. Thank you, Bhuti, siyabonga. Ngithanda nje ngizokhomenta nje ngala mazwi. Wahlanganise namazwi akuGenesis aqondene no-Isaac. Kukhona into engifuna ukuyiphawula la lokuthi uNkulunkulu mayethatha inceku yakhe, he did not leave the church in a vacuum. Akalishiyanga leaderless. Kungekho umuntu ozohlala eqhubeka. Kungaba yishwa kakhulu ukuthi uma umsebenzi oqale uNkulunkulu ukuthi ma esethatha loyo awuqale ngaye ebese kuvele kuba bamnyama nje kucime ibala kube sengathi lo msebenzi awuvelanga uNkulunkulu. Ayizange yenzeke leyo nto. Izizukulwane ngezizukulwane nalapha sifunda lokho ke la kuJoshua emva uMoses esethuthile babengeke bangene eKhanani ukuba uJoshua wayengekho. Into eyenza ukuthi ke isifiso sikaNkulunkulu sokuthi bawungena eKhanani sifezeke ukuthi uNkulunkulu wavusa. Amen. Amen. Wenze njani? uJoshua. And wakhuluma naye. Amen. Amen. Wakhuluma uJoshua akamananga athatha umsebenzi nje. Abafike abantu bezosebenza khona sekuqale kumsebenzi. Kodwa just because ababangakhona uJoshua okukhulunywe nabo abane message evela kumnini bandla lona imsebenzisile enjani engasekho kodwa ekhona umnini bandla athi ke alright sengithathile lo ngena ke la wena ngena la mana ngena uthatha take over. Amen. Amen. Niyabona le ndlela yethu le ade ngikhuluma ngento ngixoxa ngento ngidiscuss ngento le ndaba ngithi kubonakala lapha mase uhambe umholi umzali nomqambi ukuthi akazizalanga asekufuneka kuyiwe phambili andi ngixoxa ngedwa siyixoxa nje lapha noNkomondi lapha ekhaya sizixoxa ngoba uyabona bakhona abantu bona abazalwa kule nkonzo naleya kodwa abantu abazelwe kahle baba ngabokhondolo basikasi abohlobo basikasi abane DNA yalo mzali wabo basikasi. As a result, instead of it going up, it flops.
hayi ngoba uNkulunkulu eseshintshile. Ngikhulume kwabanye kanjalo ngathi enye into esishayayo ile ukuthi asinawo ama-vision bearers. Right. Sinabantu abazinkonzo. Kodwa i-vision bangayabi nayo yale nkonzo. Baqhoshelana ngokuthi siyayazi le nkonzo. Niyafika nina niyazi le nkonzo. Yebo siyazi le nkonzo. Kuhle kulungile. Kodwa indaba enkulu ukuthi i-vision yona nayibamba na. Nayithola. Uyazi abantu abaningi njengolandela abantu labo baba laba abashumayela ivangeli abaqala umsebenzi bethunywe uNkulunkulu bengayithumanga. Uthola ukuthi bathanda lo baba lo. Bamthanda Sterek, they love him. Bazi benza izinto azenzayo. Yonke into ayenzayo bayenza. Bamlingise kuyo yonke into ayenzayo. Uma bethandaza bazi bathandaza njengaye. Kodwa le ayilethile i-vision ofuna bayibambe okuzothi noma engasekho lento ayilethe kubona ingaflophi abayithola. Siyazwana? Inkinga lapho nje. Kuzo zonke inkonzo ezikhona, and the enemy is so happy about that ukuthi amadodana namadodakazi alaba abantu abathunywe uNkulunkulu awafinyeleli ekuboneni ekutholeni ivision. Ngiyawathanda lamazwi akhunywa uPaulos ekhuluma noTimotheo wathi izinto osizwekile zona lezo hayi ezinye uzithathe uzidlulisele kubantu abathembekileyo. Number 2, abazoba namandla, ability yokuzidlulisela kwabanye. Isitakile lapha inkonzo yonke. The whole church is stuck there. Abatholakala abantu with the ability. Abezwi izi hayi abantu baqala ezaba izinto. Ngithathe ngixoxa lapha ngedwa lapha ngidiscuss. Ngithi ubabona asixoxa kwabili lapha ngithi uyabona ukuthi ubabona in the first conference after the departure of the founder. Conference yokuqala ubabona khona laba abayazi into abayenzayo. They did not catch it. They did not hear the man of God. I-revelation abayitholanga. Khona kunye abakutholile kodwa yona ngcekithi abayitholanga. Kulunga ngento ngiyaziyo. Ange-conference lapha. Yakithi. Ungangibuzi into eningi. Conference yakithi confusion yayilapha. In our first conference, i-confusion eyayilapho. Wabona abantu lo muntu uhambile abamzwanga. Abembulelwanga into embulelwe yona. Babona kunye bona. Awekho ama-vision bearers.
Njengoba niqala inkonzo kanje ezintsha, you're going to fall into the same trap. Unless nenza lokusho uPaulos ukuthi izinto izomini. You develop that type of people. You develop that type of males and females alike. That type of people abazothi mabafundisa ubafundise bangawufundisa okwabo. Yo. Abakufunde ecollege. Yeah. Yo. Abakufunde eseminary. Abafundiswe ngoprofessor. Izinto oyizwe mina yihlo. Izinto engithulele kuwe. Zithathe njengoba Zinjalo. Yeah. akubona iphuphu lo. Yeah. Akubona ubudomu lo. That is being a disciple. Yeah. That is being uma ufundisiwe kini ukuthakatha uyathakatha. Yeah. Uma nithakatha ngemfene nawe uyoba neyakho imfene. Ngoba kini kugitshwela imfene. Hallelujah. Azana bami siya challengeka la. Kufuneka njalo after a certain era siqale phansi. Into ebisiqalile. Yeah. Niyakuzwa lo? Yeah. Sezinyani? Siqale phansi. Siqale phansi. Njengoba siyibhizinisi siyazama Yeah. Yeah. sizama ukuthi senze into ehambayo. Ayivumi iyashishiliza kwasho isalukwazi. Iyashishiliza inqola. Yini? Bebengaka abantu bebehamba nompostoli. Bebengaka abantu abanye baze bageze ngamanzi akho ageza ngawe ephafeni. Awuzazi leyo ndaba lezo. Ukhona abanye babecutha utaphuma nje ePavlov. Bathi khulu ukuthi bawuclean lapho kanti base bazawugeza. Lathi bava khona umpostoli. Awusitholi kanjalo uThoko. Ngamanzi abe Nyange na angishaya ngoIsaac indlule ngihlala phansi. Njengoba ngikhotha uIsaac lapha lesahluko sika 26 Isaac started to dig wells. Isaac was born by a well digger. Oh yeah. Says one. It was only after he started to dig wells as that's the preacher of Philistine that the Lord appeared. Says auntie. Chapter 26 verse 18 he began to dig wells. 24 verse 24 the Lord appeared to Isaac for the first time after the departure of his father. Inkosi ufuna ukusivelela kodwa manje thina asikaqali kwenzela ukufuna sikwenze. Let's start digging wells. Asinganeliswa ukusontisana nje lo. Let us start digging wells. Sizalwa indoda ibemba imithombo. Kunethe wakhathala kwancipha ukumbiwa kwemithombo. Uhambe imithombo ingasembiwa kangako. West mayisehambile. No more digging of wells. Baphi abezwa kahle
baphi ababona, baphi abazaleka kahle, abahamba nje lapha bayazi ukuthi thina singabantu bombono. Angaphoxile, aminingi imbono ekhona la. Uningi okuthiwa imbono la emabandleni ethu. Umbono esinawo is bringing Africa back to God. Nile manje nje sehlulwa amadolobha lesikuwo. Asizwakali basikhona. Amadolobha lana sikuwona. Sesinyamalele manje sikhona. Kodwa sinemhlangano eminingi. Amen. Sinemihlangano eminingi. Umhlangano ujojwa ngomunye umhlangano, iphekwa ngumhluzi wenye. Kodwa abantu abasizwa ukuthi senzani. It's because sistike endaweni wrong. We are well diggers. Basibambalo kakhulu manje abantu abanaleyo mbono lo. Ngithi ke mangihlala phansi sengikhuluma nawe wena njengoba nawe usuqala ibandla. Uma ilento onkulu akuthuma uyenze izoba sustainable, you need to develop ama-visionaries alento uNkulunkulu akuthume yona. Sezwa? Wenzeni? Ama-visionaries alento embulwe kuwena. Abantu aba very, very clear about it, uzokwenzani lapha. No, ayingqoqozana yebandla, ayingqoqozo. No. Visionaries. Abazothi we can't impact this generation and the coming generation without visionaries. Amen. We need visionaries. Abantu abane-vision abayinikezwe bagijima nayo. Bangagijimi negama lesonto, bangagijimi negama lomfundisi, bangagijimi negama le-society noma i-organization, kodwa bagijime ne-vision evela kuNkulunkulu. Make sure ukuthi masisuka la siyabona ukuthi siyaphi. Ngeke singene eKhanani ngaphandle kokuthi sinabantu abafana noJoshua who are commissioned. Every generation needs commissioned people. Sanibona. Njoba bebe commissioned oba bengaphambili, nale generation needs people who are going to be commissioned by God to go forward. Noma bengasezuwashaya amanzi bezowathinta ngeenyawo manje abapriest, kodwa they must be commissioned. Inkosi manibusise inenzele kahle. Nisazohamba niye emakhaya kulesi sikhathi senisithathe lapha nizokwenza lo mcimbi. uNkulunkulu anenzele kahle. Anivelele ngendlela especial. Ukuthi ukwenza kwenu kube neziqhamo ezinhle. Nezifiso zeinhliziyo zenu zifezeke.
ngazinye ngazinye, kodwa Nkosi, give us visionaries. Amen.